Kunensizwa ephantayo einkundleni zokuxhumana. Le nsizwa iphanda ngokushaya isiginci bese icula ingoma zabaculi abadumile. Le nsizwa ivele yalahlela imvunulo elela. Abalandeli bakaMaskandi bavele bakhumbula ibhova. Omunye uze wathi le nsizwa ukube kwaba yiyona uLusanda ngabe akazahlukane noMaskandi. Ngabe usawulalela uMaskandi namanje. Le nsizwa isize yaba nabalandeli kanti futhi ivunyiwe ngokushaya isiginci kanti nephimbo layo futhi icula njengebhova, uMgqumeni ongasekho emhlabeni. uMgqumeni